Gidangoma legcokama elisha uMthandeni umfoka Manqele. Sikhuluma ke ngomshovo Gazo. Usevele wadedela ke isixwayiso ke ezinkundleni zokuxhumana ke exwayisa ke abaculi bakamaskandi ke abangakawudedeli ke umsebenzi wabo phecelezi ke ukukhipha i-album. Uthi ke ucela bakhiphe ngoba ngale kwalokho khona okuzayo. Angifuni ke ukuhamba kakhulu ke. Ake ngiqale ngamukela abantu abaqala ukusijoyina ke kuleli khasi ngithi sanibonani bafowethu ke. Ngicela ningakhohlwa ke ukucindezela ibhathini ka subscribe ke niphinde nilike lama video ke esinenzela wona. Bafowethu ke Umshovogazi okuyigidangoma ke likaMthandeni ke sedlulisa ukubonga kuwo wonke ke umuntu ke wasethi ke ukhuthaza ke abangakakhiphi ke umsebenzi wabo ke phecelezi ke ama-album abo ke laphana ke uthi ngoba ke eyakwabo ke mibuya izophinda ishise ikhotha njengoba sibona ke ukuthi ke left and right ke laphana ke igcokama elisha ke livalile yonke indawo kuma trending song ko Spotify nakwezinye izindawo ke laphana ke khona ke online ke. Kubonakala ke kumhambela kahle kakhulu uMthandeni ke kulamalanga njengoba ekhiphe le EP yakhe ke ebonakala ke ishaya ke izibalo ezokuqala ke endimeni noma ke ebonakala ke zizomqophela umlando omuhle. Umshovo Gazu ke sevele wakhipha ke isixwayiso ke ekhuthaza ukuthi ke njengoba ke igcokama elisha litrenda kanje kukhomba ngokusobala ukuthi ke lo November ke kungenzeka ke liwutrende wonke njengoba lisazophinde libuye ke nomunye ke umsebenzi ke laphana ke ebhala ke lezi inkulumo ke aseyibhalile ke ekhasini lakhe ke laphana ke ushilo ke wathi leli viki esikulona lingelokugcina ke abanika lona ke abangakakhiphi laphana ke amakhasethi abo noma ke umsebenzi wabo. Bafethu asazi ke uma kunje thina ke sisiqiniseko esemida ke siyakuqinisekisa ke ukuthi ke sikunika khona ke njengoba kunjalo ke noma ngabe kungakanani sifisa uyizwe lembuko lasemakhaya ke mase uyaphawula ke usho ukuthi ke kuthini okwakho ukuphawula. Sikhumbule iviki elizayo ke koba iviki elikhulu ke la uma sikhumbula kahle ke kunabaculi futhi ke abazokhipha ke asebeshilo ke emakhasini abo, kodwa umshovo gazu ke uthi ke nabo bayabuya futhi bafowethu, injalo indaba.